Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Le ndoda ke la ifika iwumuntu oxabene noma wengane yakhe balwa abagwebhana ababekana isandla ke siyazi izithandani hlezi zilwa othandweni into esiyaziyo sonke leso kodwa into ekhala ngayo ukuthi uma wengane unabafoko abayiziqhwaga bashayayo ngazi noma bayizinkabi noma bama-owner futhi banawo no-collection namaphoyisa ngazi noma abanye bamaphoyisa bayacindezela manje bayamfuna. Hayi-ke sonke siyaxabana namakhosikazi ethu noma bengane zethu hayi afune ukuthi hayi ufuna into ukuthi-ke athi kuzoqina kancane ukuthi yabo futhi imali owahlephula nge-1000 ezabe yalethe enye imali ngimnika ukuthi mina ahambe ngambhizi futhi kakhulu la ngoba ngihlezi ngibhizi ahambe nemithi ngithi ngiyangena ku-TikTok sekudlula isikhathi futhi hayibo ngibona ungizwe nomuntu kuthiwa ugodole bayabhikisha emaphoyiseni bese ngithi sengibona nezithombe ngithi ayingeke lo muntu ngiyamazi lo muntu usanda kufika la ekhaya ezoqina lo muntu lona hayibo isitatimenti sangafani nalesafika sisho phela moya inyanga umbuzo umuntu imibuzo eminingi ngigijime ngitshele laba kantshanga senkandla la ngibabuze le story bangasazi ngibavezele izithombe ngithi lo muntu wakwafika la futhi usazobuya garanti ngiyamazi mefika noma ngingekho nimbambe ngize ngifike ngoba lo muntu ukudlwengula izingane akashongo la kumina ukuthi wenza lento ngaba ngambamba semthani nangebala ngithe ngihambisa ingane ecrash ngafonelwa abakanongoma abahlala kulendlu le ukuthi nango kusekhona ingane ngayigeza ubuso ngayigujumisa ecrash ngaphuthuma sambiza nomfana nongoma sambiza ke ngagijima ngawutshena esitolo labasenkandla esitolo lapha ngibabikele ukuthi nefika labanjwe ukuthi sekunjalo ke sakhona ke wayingona sekufika amaphoyisa umbhemi engangimgade naye wakanongoma ngamvuse ekuseni egqoka utrunk kanje sebenza ebusuku security uyehleli la lo muntu senzela ukuthi angeqi ngewindi ngoba even amaphoyisa ukhiye ngawafakela phasi kwesicabha ngimbhekile ngenze ukuthi angaphumi ngewindi nimvalela nje simvalela endlini la yes efike ekuseni ngafolwa ekuseni ngafika ehleli lapha evrandini lapha ekuseni ezongifuna ezifihle ngejacket kanti akazi futhi ukuthi uyafuna kanafoni waba akasenawo namafoni kahle ngiyamtshela ukuthi wena ufuna kokhozini ufuna ko social media wena udlwengula izingane ucabanga ukuthi mina ngisazi le story ngisabambe lesesidala lisama wena kanti mina sengisibambe ku social media story mina into engisiza kulo muntu ku social media ukuthi ngibone ukuthi lo muntu uyisigebengu ngangingazi kwayilonto hayi ngambamba kanjalo ke safona kanjalo ke ngagijima ngawasho esitolo basenginjalo ke ngabiza abantu ukuthi hayi bese nginjalo akabanjwe ke samgada lo mfana ke sambamba kakhiya amaphoyisa ngafala ukhista ukuthi akavule ngale ngenza ukuthi angaphumi ngewindi wami kwabaleka sisanga samthola yebo into enjalo kodwa nje wefike yena xabene noma wengane kanti uma wengane unabafowabo abayiziqhwaga ezoqina la ekhaya ezogoma kanti umuntu ulala nezingane zesikole ngathi hayi ndoda ngikufihle mina udlwengula izingane mina uyisigebengu wena sengizwile emisakazweni nako TikTok ukuthi wena uyafuna wena awushongo wena la kumina wena ukuthi wena kanti udlwengula izingane ngathi hayi ndoda hayi wena ngejele wena manje awusayindawo sambamba kanjalo kodwa kumina wefike njani exabene noma wengane unabafowabo abayiqhwaga abashaya ababulala abadubulayo futhi abacindezelayo nangamaphoyisa abanabo nabangane abamaphoyisa into enjalo ngesikhathi ke sengimbhaqa-ke ukuthi kanti wenza nje ngabe sengimemezela-ke labo makhelwane ngawuziveza izithombe zakho ukuthi noma kuthiwa ngikho ngoba ngumuntu ohlezi ebhizi kuyaphume nibe kwenza sure ukuthi niyamgcina lo muntu ngize ngifike ningifonele ngokuya noma kuthiwa ngilaphi ngoba nangesikhathi efika lana mina bengingekho ngihambisa ingane ecrash ngafolo mfana kanongoma oyi-security oyesebenza ebusuku wesevele semazi-ke nangoba sasesimbonile vele sambamba kanjalo manje mangabe esebuye kwesibili manje usezokwenzani mayesho uzonyusa amandla phela ukuthi ngeke ndoda insebenzo yakho yinzima kakhulu ngiyayibona iyangisebenzela ngicela ungenyusa amandla-ke manje ngoba manje amaphoyisa aseyangixina kakhulu nakhona ukuze ngikwazi uba ngihlaba umkhosi